bafethu kanti wakuphi lamagoat aculayo wakuphi lamagoat aculayo zakuphi le imbuzi eziculayo la next door akhona amagoat la next door angaze ngawabona rapper angaze ngezwe nje lamagoat wase next door rapper angaze ngawezwa acula lamagoat wase next door angaze ngawabona acula mina lamagoat wase next door angaze ngawabona aye studio angaze ngawabona lamagoat wase next door athi ayo rapper manje nina niyasimangaza la ku social media nithi amagoat ayacula wakuphi lamagoat aculayo wakuphi lamagoat aculayo kanti anganiyeke ukudlala ngathi nina akhona amagoat la next door angaze ngawabona acula mina angaze ngawabona acula amagoat me yini into azoyicula mara amagoat yini into azoyicula ngoba into eziyazi ugrasa nje me manje lamagoat wenu aculayo lawa angazi ukuthi abuyapi mina angazi ukuthi abuyapi lamagoat wenu aculayo mara yazini ingoma zikaStyle ngempela ziyatholakala kuwonke ama digital platforms asambeni so streamer click ilink ye Spotify lapha ku bio uhlukane neimbuzi eziculayo nangu uStyle ngempela ukhona hlukana nale imbuzi eziculayo nangu uStyle ngempela ukhona click ilink ye Spotify ku bio